Ngiyabingelela wonke amaNazaretha aseBuhleni bamaNazaretha, ngiyabingelela kakhulu isabatha namhlanje. Inkumbane wonke amagumbeni wonke amane babheke emhlanganweni, abaye babheke emathempeleni. Ngithi mina isabatha elihle abantu bonke, ngisayokhonzela abantu bakini, ngithi nikhonze kahle. Mase ngithi-ke ninxuseke iy'nhliziyo zenu ukuba isondelane noNkulunkulu wasebuhleni bamalathi lezulu. Kuthi-ke uma kushumayelwa, ungathuki usuyibona usuzela, ungathuki usuyibona inkonzo ungasayizwa kahle, yabo, ungathuki usubona amaphutha esontweni. Ukhulekele kakhulu kwelokho namhlanje. Ngithi sabathe elihle, anihambe nobiza uMoya oNgcwele owuShembe, because uShembe uwuMoya oNgcwele. Amen.